Ngiyashisa. Hawu yini baby? Ngiyaqhuzuka lana. Hawu ncese sithandwa sami. Yo, awuthi ngibona. Yo. Ish. Yo. Angimalanga kakhulu. Singakisa sibhedlela baby. No, relax. Hayi ngeke sana ngeke usakwazi ukuqhubeka uyihambele mama. Hawu. Ngizokwazi. Ncese sithandwa sami. Hawu yini baby? Yini le ngiqhuzulayo lana? Ay sorry baby but silate asishesheni baby. Ncese. Yini nokulimala omncane la. Ewu sorry shesha baby silate. Shisa kodwa kona. Ah, Yini manje? ah, ah ngiyaqhuzuka. Yini le ngiqhuzulayo? Hayi ngeke nawe uqhuzuka njalo baby wena kanti awubheki niphathi la uhamba khona. Musongishiya phela Thando. Hawu nawe shesha phela. Hayi ngeke uyangigijimisa. Hayi bo shesha. Shisa. Hayi bo. Eish. Ah, nakho-ko nangu umaqhuzuka futhi. Nginyelile. Thandeka kanti yini inkinga yakho yana nokuqhuzuka? Hawu. Angithi uyagijima nje. Hayi, yazi uqhuzulwa yini? Yini? Yile nto yakhe kungicela imali njalo akushaya amadlozi asekhaya. Hayi bo. Uyoqhuzuka ufe ngenye ilanga. Ayenziwa njalo idlozi lasekhaya ngiyakutshela mina. Shesha. Ukhipha i-enga la yokuthi ungipha imali usho ngani ungafuni. Hawu, shesha.